ngoba ngishilo Razo mhlawumbe bakhona abanye abasoswe yinkinga mina ngathi ekhaya ayikho into engisusile mhlawumbe khona ungikhuphana mangintshontshile noma no Razo umnandi ubase emgaqweni emgaqweni kahle kahle uma ngithola istory kahle kahle angizelanga ukuthi kahle ngathi umuntu engangilala naye ukuthi wasebenzisa ama spams akho ukuthi kahle kahle mina ngisekhaya ngizohlala la ngisekhaya ngathola ukuthi mawufuna ukuya kumdali awuzi neinkinga zakhe awuzi nemzalo inkinga uyicela mhlawumbe uhamba uwena ukhulume nami ungaceli okwakho ucele okwakhe ngoba okwakho ukuthi ngabona endini yasangihleli ukuthi ngiyazi angina isisu sabo ngasikhula bonganaki kodwa ngithe mase ngiza ngabona izinto ezenzakalayo ukuthi angikathi ngilisi ngihamba ngo-check clinic bangitshela ngisatha isihunga ngoba ngisho makhelwane yazi ngophe isihunga makhelwane baphazamiseka amaphara yanhlungu ngabatshela ukuthi makuthi khona into elahlekayo bengayi emaphuseni beze kimi hamba kahle sure ayihamba kahle ya okay bafowethu welcome to our podcast i-podcast yethu okay i-podcast yethu ibizwa ukuthi i-homeless ne so into siyenzayo siyahamba sixoxe nje nabantu abahlala abanganawo amakhaya yabo lonto then sithola istory sabo ukuthi kwenzakalani bafike kanjani lana kanjalo ne but hamba kahle hayi kuyancengeka Razo siqale ngawe mfethu igama uba ngusikhosiphi ngwamagubane ngisuke eNanda suke eNanda yebo wazalelwa eNanda wakhulela eNanda namakholo kwahlala khona before ngazalelwa eNanda khona osindisweni yebo oh yeah sis wena igama uba nakuze zendumiso akashaka ngihlala eMgababa ekhaya esemgababa yebo alright no yeah inhloso nje ukuthi sixoxe bafethu akuyona into eserious just a conversation nje just ukuthola ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi ugcine usuhlala la emgwaqeni ufike kanjani into ezikanjani asiqale ngayo baba Magubane la emgaqweni indlela engifike ngayo ngifike kahle nje ngithi ngizozama kodwa manje ngazi khona into engidonsayo kodwa nginganasho ukuthi ngaze ngafika emgaqweni mic yakhe ibambe kahle ngeke ngafika la emgaqweni ngayihlalela nje kahle nabafethu angazi kwenzakalani ngathi ukuthi ake ngiqale ngiyidlalele mina ukuthi indaba ngabana eNanda ususwa yini mawuphume ekhaya eNanda the first day uza la waphuma uthi uyapi ngiphume ukuthi ngoyijabulisa nje thina ufuna ukuyibhudela mase ngiphindelele lokushini ekhaya eNanda uhlala noba uhlala nabafowethu nodadewethu abazali abekho bengasekho okay so waphuma ngathi uzoyijabulisa then ya kanti mase ekusini ngacabanga ukuthi hayi ngika ngivele ngifike eThekwini ngiphande ngizama ukuphanda nami kodwa manje ukuthi indlela nginganasho ukuthi yiphi indlela engizofika ngiphande ngayo ngani mangifika eThekwini kuyabhedi simo amatohwa awatholakala angiwathola thuli ngakarabha amathini ngayidayisela izigubhu ngayiwashela izimoto yindaba ungathi mawuhlanganisa ngoba eNanda kuseduze uhlanganise bese ubuyele edladleni uphinde ubuye ekseni uzohlanganisa yini yenza ukuthi mawufika uhlanganisa la ungabusabuyele edladleni abanye abafethu bayibathi kubuyele umqondo usho ukuthi hayi ngathi ukuhlala kancane for ukuthi kuyimanga ngala ngiphanda ngibuka ukuthi yiphi indlela engizoyiqala ngiphande ngayo kathi ngisahleli nje ngendlela engezwe ngayo kumnandi ngayo eThekwini ngezwe ngathi khona into engibizele ukuthi ngibe la yeah kodwa futhi nginganasho yalokho yabo kodwa ngizwe ukuthi egazini kumina kukhona engibizele khona okungenze ngaba la yeah ekuthe khambeni isikhathi ngingakubona njengoba ngisho namanje Razo yami kumnandi kuba semgaqweni ngempela uyakenjoya nje ukuhlala ngalendlela ohleli ngayo la ya ngiyakenjoya Razo angisho ukuthi sonke sinjalo kodwa mina ngiyakenjoya ngoba ekhaya kuseduze kabi 20 rand ugibila ngila kodwa ukuhlala emgaqweni ngiyakenjoya kakhulu Razo alright wena wazi ungidabukile kanti mina ngiyakenjoya alright okay ngoba kukhona engikutholayo Razo yabo kodwa angasithola isiqiniseko ukuthi kahle kahle kwenziwa yini imbangela yini okwamdali umdali wezulu nomhlaba akuphikiswa konke Razo kukhona isikwaziyo yeah mangiyilalela mina ngoba nakhona ukuyilalela mina ngikuthole ngoba sengila emgaqweni ukuthi kufanele uma umuntu ukwazi ukuyilalela ngikhulume nami mina yabo ngithema ngikhuluma nami mina ngathole okungithusayo ngathola isiqiniseko ungasazi iqhamuka. Alright mana before size lapho ngifuna sibambe
soqhubeka nawe lapho sisi wena esakho story sisinjani ufike kanjani la emgwaqeni mina lemgaqweni kahle ekhaya mina ngihlala noma yeah ubaba wamashona 2010 ngisafunda grade 1 ugrade 1 emgaqweni kahle uma ngithola istory kahle angizelanga ukuthi kahle ngathi umuntu engangilala naye ukuthi wasebenzisa ama-spams akhe ukuthi kahle mina ngisuke ekhaya ngizohlala la ngisuke ekhaya ngiyamalala for ngikaza so ulalala naye kanjani physically noma like kwakuyinto oyiphuphayo kanjani hayi cha uthi umuntu engangathandana naye ukuthi uba angazi ngoba abazange bangitshele ukuthi kwakuba lo obangenza ukuthi ngisuke ekhaya ngizohlala emgaqweni nje so lento le yenzeka usemncane hayi cha bese ngikhulile nje so wena uyakhumbula usuku lokuqala ufika la emgwaqeni ngakhumbula kwenzakalani ngifuna uunderstanda lokho yini eyathi suka ekhaya that's first day uzobanga la kahle ngusuku lokuqala ngifika kahle ngathi ngangifunda grade 9 ngangifeyilile esikoleni manje ngithi ngizojabulisa ngoba phela ngisawe ekhaya ukuthi ngikwazi ukuthi ngifeyilile kwazi ukuthi umuntu ofeyilile uyashaya esikoleni yabo umubi ekhaya manje ngasuke ngiza ngala hayi ngahlala mase kuvula ikole ngabuya ekhaya mase ngihlale ngifunde mase ngifundile ngiphinde ngibuye la mase ngithola ukuthi kwenzakalani umuntu ongitshelayo ukuthi kahle angizenzi njengoba ngisuke ngala ukuthi khona umuntu wasebenza ngami ukuthi ngisuke ekhaya sengiyamala ngisuke ngizele eThekwini nami angizazi ukuthi ngizofunana kade usafika ngaleso sikhathi ubuthi mawufikile la eThekwini uhlale kuphi angijawu sometimes mhlawumbe ngibhukha eshelter yabo kanjalo ekhaya unama siblings aba obhuti bakho nosisi bakho cha mina ngihlala nomama mina ngedwa kuphela kuma ubaba kasekho wasekho yeah yo so uma uthini manje njengoba ungekho nje ekhaya usiyamazi umuntu ongithandana ngobaba wengane uthi ubaba wengane uyena hawu manje badake ubaba wengane yakho yena lo hamba naye manje nobabili nobaba wengane nihlala la emgwaqeni okay yeah uthi soza kuleso story ukuthi dahlangana kanjani nini mhlambe nje yeah usiqale sibuze ngoba manje uphatha indaba ingane njengamanje kuphi hayi esekhaya ihlala nomama so kwaba khona ingane so wathatha ingane wayibuyisela ekhaya yebo ngathi koyikhulisa isikhashana ngoba kuthi umuntu uhlala 6 months ekhaya ngahlala kuzenyanga ngabuya ngeza ngala ngoba wathi ngabe uthi kuzoba wrong ukuthi ngihlale ngane emgwaqweni yokuhlala ekhaya so ingane uyayo ukuyicheck ekhaya yebo ngiyiko-check-a ngiphinde ngibuye ngithi neminyaka emingaki ansino 9 months 9 months alright okay asibuyele kubhuti so buya siqhubeke le bhuti kade isinqanda mathe sakho lesehleli naso hayi sona phela razi sona phela alright okay dahlangana kanjani angayibonela intombi nje mina ihambele emgaqweni ngayibiza ngakhuluma naye njengokuhlala kwenzeka razi wahlangana naye khona la yebo khona la futhi la kule park ngqo khona kule park bekuyimi uphunyaka angisazi ngisakhumbula sekunesikhathi ayazi 4 lapho ku 4 years ayisekunesikhathi ngwase kunesikhathi ngithandana naye oh yeah so manje asiqhubeke nale story kade usisho ekuqaleni razo hey ngani mangifika la eThekwini razo yami into engiyitholile amafithi ngiyazi vele abangikhona futhi nginendaba nawe ukuthi ngangikhona noma ngangikhona anikwakho lokho engase ngithole ngathi kuze okwamdali kodwa mina imike yakhe ibambe nje khona uzozwakala kuzwa engathi kuza okamdali ngoba ngithi mdali ngingathi uNkulunkulu ingoba waphikiswa kanti mangilalela kwaphisa nje konke okuseBhayibhelini ukuthi yalikhona iqiniso kodwa into engingaligcetshwe ngamanga yabo ukhumbule sikhosipha ukuthi amanga aphile emangeni iqiniso liphile eqinisweni
eBhayibhelini kufihlwe iqiniso ngamanga ngoba wena uwumuntu omnyama ongeke uzutshelwe konke kwamdala ngoba manje ugangile. Makuthiwa mhlawumbe ufuna ukundiza ngabe uyandiza. Gibela uma ufuna ukugibela ugijima phezulu amakhanda abantu abugijima phezulu amakhanda abantu makuthiwa ukwazi konke kwamdala. Zasizazi eBhayibhelini salifihla iqiniso zigqiba ngani ngamanga. Kwakhona ke emhlabeni eBhayibhelini hayi uthi alikho iqiniso likhona kodwa ligqitshwe ngamanga. Yabona Razo ukubone nawe esikoleni ukuthi othisha mabe semthandazweni izingane bame endaweni ephezulu yani bephansi. Qhamuka uyagijima wena ulate uze esikoleni. Vele lingane iqamba amaculo esikoleni vele iqambele ngoma lethi awugxume nansizweni uJesu. Julu umanzi nje uzoxhuma Razo ngeke ugxume uzolokhu ucokama nje kube ngathi uyaxhuma. Yeah. Kodwa once yahlangana leya ngoma wena usugxuma usudlula abanye mase bese uthi shavalana amehlo ne. Yeah. Kathola ukuthi mawufuna ukuya kumdali awuzi nezinkinga zakhe awuzi nemthwalo inkinga ificela emhlabeni. Uhamba uwena ukhulume namdala ungaceli okwakho ucela okwakhe ngoba kokwakho wena owaziyo ngakho. Kukhulunywa kanjalo ke mangikhuluma nami. Iyona lento oyizwayo mawukulalela uzilalela wena. Yes. So manje lento iyona ekwenza ukuthi ugcina ukuenjoy ukuhlala la ngoba umention ukuthi uyaenjoy ukuhlala la. Yebo. Mawusekhaya awukwazi ukuconnecta ngale ndlela Ngathola ukuthi mangisekhaya lokho ngakubuza mangikhuluma nami Razo. Ngathola ukuthi mangisekhaya kungeke ngeke ngize ngithole okamdali ngoba umuzi wasekhaya wasuqamba wakhiwa awufake ikhonkwane valela imimoya emibi ukuthi umakhelwane ungaluyi ngaphakathi egcekeni ne. Manje umoya kamdali ukhuluma iqiniso akulula ukuthi ungene ngaphakathi kumina ngoba inkinga yakhona ivinjelwa ile amakhambi noma amayeza noma ini iyafakwa emagcekeni ukuthi kuvalele imoya kwathi wagcina sekuvaleke nemoya eroni kuvaleke nemoya kamdala. Ila khona engikwazi khona ngoba ngila emgaqweni ukuthola kahle konke plaza ngiyakuthola plaza ngiyajabula ngokuthi ngiyakuthola yikho ngithi kumnandi ukuba semgaqweni yabo. Yabona Razo izinto eziningi ngiyibonile ngaphinde ngayithola ama-answers. Uyabona usikhoseni usinawana umbamba engena emqomeni ngekhanda umuntu ohlala endlini uyahleka ethi ayibuka kuphilile ngaleli phara ngiqamba manga hlaza uma kuqalwa ngephara kuyaphela ngaye kuqala ngephara kuphela ngaye ngalomuntu lo othi kuyaphelile ngalela phara. Why usho kanjani? Kukhona abantu abasho njalo. So wana why uthi kuyaqala ngephara kuyaphela ngalomuntu ingoba mangiyilalela mina ingoba uma kube iphara linamsebenzi ngabe setfile. Shuthi umdala ukhona lokho akubekele khona emuva ngathola ukuthi yabona mawuse emgaqweni Razo usukuthathwe lapha phambili wabekwe emuva kwathi sebesemuva wabekwa phambili. Abantu abahlala phambili Razo abantu abangabalekile abantu abaserious abantu abahleli ngapha. Njengoba babona wonke usinawana ubalekile Razo. Unamandla futhi usinawana kunomuntu ohlele endlini. Ngoba usinawana khona okunye akakwaziyo ungakwazi unosendlini. Yabo. Ngoba okwamdali kufinyelela kalula kuyena. Ngoba kusuke ngingangcolile. Umdala akazwana nendawo engcolile mase. Hayi engcole ngamaphepha ngani. Kumoya. Emalokishini Razo uma ningicela umuzi nomuzi khafuna umunye umoya ongekho right. Osuku uvalwe ile moya efakiwe ngikhathi lo yamuzi uqamba ukhanda. Nami lokho Razo angikwazi ngikuthatha kodwa ngikuze ngoba ngikhulu. Ngizwa kahle. Eyifana nalezi nezinto ukuthi ngathi Razo ngiyakwazi ukubona ikusasa kuyimanje. Kanti uthi kanjani angazi. Angazi noma uyangunderstand manje. Ngiyakuzwa ngihamba nawe. Angazi Razo angakazi ukwenzakalani. Angazi ngathi kodwa khona umuntu onolwazi lalokho kodwa angazi. Imic yakhe isondeze emlomeni ngoba ubungazwakala. Alright, okay ngiyakuzwa. So ilokhuza njengoba uhleli uenjoya okamoya. Uphila kanjani? Kuphileka kanjani la usuku lakho mangabula emgwaqeni lumi kanjani? Mawuvuka ekseni qala nje usize ukuthi ulalaphi and mawuvuka ekseni wenzani usuku lakho lihamba kanjani? Hey Razo. Yabona mangivuka ekseni ngisuke ngazazi ukuthi ngizokwenzani. Ngiza lento engisho Razo. Qale ngiyilalele mina qala first. Ukuthi kuphi efanele ngikwenze ngoba ngivuka. Yonke into mangizoyenza ngiqale ngiyilalele mina qala mase kuyimangiyenza. Angiveli ngenze nje. So ngenza noma yini Razo. Yabona manje ukuthi akusuke manje yini lendawo le workshop. Suka manje ngeworkshop. Uthi angazi ukuthi ngiyokwenzani. Kodwa ngizikhona something engizoyithola.
nangu ke buthi uyahlanya mina ngithi uzobona ukuthi nje lenithi ngiyahlanya yini ethuke naye lo ethi buyazi yini lento futhi bengayazi ya mina ngifuna ukwazi ukuthi manje khumbula ukuthi awukho wedwa nangu usisi la uyisithanda sakho ubheke wena njengomjithu ukuthi uhlanganise so ngifuna ukunderstand ukuthi uphanta kanjani ukuze abe right naye and kunengane le ekhaya yabo lonto asiqale ngayo ukuthi yena umphantela kanjani before ngizobuza ukuthi ukuphanda razo yami ngiwashela imoto razo ngidayisela igubhu karabha amathini namabhodlela kuyigalile ngenza sure ukuthi imali ifanele ingenile ephaketheni ngisho noma kuthiwa kukhona-ke okungivimbileki mhlawumbe endleleni ngangakuthola ukuthi kodwa ngiyivile ngiyicushe iphansi kunjalo nje kipila razo nangu uyayazi lunto yakethuzi wami sisi nangethi wena owazi sonke isitori hayi uqinisile wena esakhe isitori sithini njengoba kunengane ekhaya usela uya kangaka ekhaya ukuyocheck ingane uyaxhumana noma ngiyaxhumana naye ngeke mhlawumbe kanye ngenyanga mhlawumbe mangitholile into ethile mhlawumbe ngikhona ngiphathela ingane something so akukaze ukuthi mangabe usekhaya ukuthi nje ungabe usabuya mhlawumbe usale usuqhubeka uhlala ekhaya yini le ekwenza ukuthi ubuye la uyithandayo la ngoba kuseduze phela emgabane anjalo bengishiye eqaleni nami angazi ngiyahlala ekhaya ungathi khona into ethi sukuhamba ukuthi ngisekuhambelana nami angazi wayekhaya yonke into ngiyayithola ayikho into engayitholi uma yangondla yonke into nje hlala ngiright ayikho into engayitholi ekhaya kuyazwakala and then indaba abantu uyazi ukuthi nina njengoba nihlala emgwaqeni bane perception ebhedayo yabo ukuthi iphara igebengu into ezikanjalo nifila kanjani ke uma ngabe emakhaya kuseduze kanje kodwa nihlala la emgwaqeni every day abantu benibiza ngalamagama lawo mina razo kokwami razo yami ngiyajabula mina kakhulu ngoba ngalesikhathi ungicindezile khona lo viqhamuka yabona mawudeleleka razo uthi sekuphelile ungacabangi ukuthi unezinto zakho emhlabeni noma unani namandla akho khona umuntu onamandla ethi sonke khona umvuli khona umvali mangidelela ngijabula kakhulu mina ngoba khona ulwazi enginalo kodwa manje akunasho angani uma ngizwani kahle ngiyakulalela kodwa ngivele ngijabule hayi ngijabule ukudlala njengomuntu osuke ethandaza ubaba wethu osezulwini igcina ngokumhlabelela kuphela engamenzi ngoba ubaba wethu osezulwini uthi menze nothi ukuthi umhlabelele nje ngivele ngijabule ngoba ngiyazi lo umuntu akakazi lutho ukuthi njengoba engibukela phansi kanjena ubona ukuthi uyini ngoba uyena nje ngami nami nguyimina nje ngaye ngijabula kakhulu ayixaki nakancane nje le ne ngoba ngishilo razo mhlawumbe bakhona abanye abasoswe yinkinga mina ngathi ekhaya ayikho into engisusile mhlawumbe khona ungihubhana mangitshontshile noma no razo umnandi kuba semgaqweni really ngiyakutshela razo and then in terms of akaze kwenzeka ukuthola ukuthi uyaphanta akwangaphanteka ugcine mhlawumbe usubamba abantu inkunzi la ngalolo suku uthola ukuthi ntambama kumele kulale kudliwe nangu umuntu wakho la kumele kulale kudliwe then mhlawumbe uthi yazi ukuthina ngishaya isicathulo la uraza kakhulu raza yabona ngokuthi kemnandi konke kuyazenzakela ngoba kahle kahle ngimukele okwamdala iplaza ngiyezwa ngiyafila futhi ngaphakathi kuye kwenzeka ngingaphanti ngingatholi lutho kodwa vele ngiyicoshe phansi manje ngivele ngiyicoshe phansi iyazenzekela iplan yabona raza mangikhuluma ngemali mangithi ngivele ngiyicoshe phansi ngikhuluma ngo 10 rand ngo 50 rand ngo 100 rand emini ilanga libalele la esenta lapha so desi mic yakhe lapha esenta lapha nje ngingacosha ngemali phakathi abantu beyibuka emini ilanga libalele 5 clip 100 rand would be people phansi nginganamali ngingenzekile lutho malini izulu ngicoshe futhi thosa ngiyongena ngilala ngakhona bese ngiyithola isigaxele ehlahleni ijike ngibuyele emuva ukuthi into engizoyidla ngithi ngiyazi ngizolala kodwa ngilambe kanje into esanda kwenzeka ke nje futhi nawo le hayi ukuthi kanye noma kabili umama lo ngoba umbona ehambelele kanje ehleni nami mina ngeke ngibona ukuthi uyayibona naye izinto ezenzakalayo ngoba ngimtshela into yenzeki ukuthi nami kanjani angazi ngendlela enjoya ngayo razo
akisho ukuthi sonke sikenjoya ngendlela efanayo kodwa kukhona abanye abalethe mhlawumbe la abazothola lento engiyitholayo. Yeah. Sis, ngiya understand ukuthi uthi uyahlala la, awu understand ukuthi uhlala kanjani. Uyak-enjoya kodwa ukuba la. Uyak-enjoya. Do you look forward to every day because umuntu wakho kubuye ngazi ukuthi every day kuyena le am excited. Wena ikhona leyo nto uyafisa ukubuyela ekhaya but awazi ukuthi kanjani. Nasekhaya ngiye ngoba fika kuma sometimes angithathe ngihambele ngiphinde ngibuyele. Okay. Isiphi mhlambe yipi into mhlambe istory ongangixoxela sona ngoba thina sihlala la ihlala khona emakhaya nina nihlala la. Isiphi nje istory eseke senzeka la emgwaqeni manhleli nomuntu wakho nisixoxa nithi hey things are going crazy like one crazy story nje eseke senzeka ayida senzeka kunina noma into enike niyibona abantu beyenza la emgwaqeni any story nje ongasixoxela sona into ekenzeka Razo ziningi kakhulu. yeah just one Yabo nje la mic yakho ibambe kahle lapha nje Razo lapha se omunye umfesi siphila nabo la bagwazana bebanga igubhu ezisidayisayo ezamanzi washona omunye hayibo bebanga igubhu beyikhipha emgqomeni nala epark lila basayibabanga futhi bebanga umgqomo bagwazana washona omunye nini kule masonto aphelile nje ngisanda ukuthola omunye futhi ofethu la ehlathini etholwe yimina ngqo ehlathini esishonile seze wabula ngisho ukubona hayibo umazi engimazi wakwenzakaleni kuyena ngingazi ngamfica sebule ngisho ukubula ngoba manje asicheckani so sinawana wonke umuntu isathela indlela yakhe mase uyilalelile kulolu hontshi lakhe asilokho simqalaza ukuthi so mawubona umuntu esenyamalela akekho umuntu ocheckayo ukuthi unyamalela uyipi kanjani inyama ya enjalo nami angazi ukuthi yini yangidonsela ngaze ngafinyelela ngala akalokhu sangakho so masusumbona wenza njani into qapha amaphoyisa bavele ngabiza amaphoyisa yeah yabo ama security abiza amaphoyisa ngahamba ngowatshengisa ukuthi hayi nangi lo muntu yabo kuyasiba buhlungu kakhulu ukuthi khona kubhlungu ukuthi abanye bethu bihlale kanje emgaqweni ukuthi abaziwe makubo abanendaba nakubo ukuthi ayivele iphara leli usuke kubo kanti manje kuyingozi kukhona abalaba fethu ukuthi bahlele emgaqweni abathandi baphoqwe izimo not iwunga bakhona abalethwe iwunga kodwa lo muntu kufana nemoto netruck yazi ukhamba emgaqweni konke kodwa khona kulasha kakhulu khona kulasha kancane kuyafana ke nathi ke la emgaqweni khona la ngezathu ezihlukene sikhona la ngezathu ezihlukahlukene yeah yo so mangabe amajitha eshona kanje and now unengane ekhulayo nangu nomuntu wakho awucabanga ukuthi mhlambe bawenze le madlana encane ubeke mhlambe ubuyele ngasekhaya kube ne-shelter engconywana because manje kuyi-risk ukuhlala kanje yabo lonto because manje sekune-responsibility phela manje akusewena wedwa la so kunabantu abawu-2 abanye ababheke wena Razo ngixolisa ukungena emlomeni yabona ukuhlala emgaqweni Razo angizenzanga mina yeah kodwa ngizenze mina lokho okungenzile kunamandla ngaphezulu kwalokho osukushilo Razo so wena ubuka i-bigger picture wena nothi ngibuka yona mangidonseka Razo ngidonsekele lapha ngiyakhona ngoba ngishilo Razo ngathi ngiqale ngiyilaleli iqala mina first kuyimanga ngenza into angiveli ngenze nje ngoba ukuyilalela kwami ngenza into ngiyabona ukuthi okay lokho engikwenzayo kushuthi ikhona ekufanele ngikwenze ngoba ngisho noma ngithandaza umdalo wezulu nomhlaba ngicela okwakhe hayi okwami kokwami yena waziyo ngakho ngingenzi okwami ukucabanga kwami inhliziyo yami ukuthanda kwami ngenze inhliziyo yakhe umdali ukuthanda uyena kokwami uyena waziyo ngakho yeah yabo ikhona ukuthi Razo angiveli ngenzi noma yini ngiyilalela mina plus mangiyilalela mina ngiyakuthola ukuthi khona ngempela lokho engithulayo weRazo kunamandla weRazo ukuthi into eyinkinga ngithathwe ngabeka emumva yabona abantu abahlala emumva idumo ababahlala phambili yiqenqe basheshe manje uthishe lenuphakamisa isandla nje khomba la iduze yabo ngoba ngibeka emumva Razo ingoba ngibalekile yeah yabo ngoba kube ngihlele phambili udriver uzobamba ibrake manje kuzophuma ngewindi yeah no kuyazwakala so
abasedladleni lakho abantu bake bafike kodwa wena ukuzokucheck. Ya makuthi lapha khona into eserious efuna la edladleni bayeza abafana bezongilanda hayi ukuthi abazi singiphi bayazi singiphi nabahlezi bengincenge ngithi ngeke ngizingikwazi kodwa ngiyayi kobabona mina bebese ngikumuntu bayeza futhi So abatshela ngengane. ibuye ekhaya ibuye ekhaya angiyena umuntu omubi ngicosha phansi ifoni yakho raza kumemeze Yeah. No hayi kuyazwakala ake kukhulu sis asibuyele back kuwena ngiyakuzwa sisi ngizocela kuwena ke this part awungixoxele nje nge relationship yakho noMagubane ukuthi ihamba kanjani yini oyithandayo ngaye yini ekuchazayo ngaye kanjalo ngoba wayikhethela yena begcwele abantu la eThekwini wathi nanga umuntu engizostika naye yini ihamba kanjani relationship yini oyithandayo ngaye siyaxoxa khumbula siyayixoxa ngithambi nakhululeka angabi serious ayithi yabo siyayixoxela ingakho kade ngifuna ibhakede ngoba ngenza ukuthi sikhululeke yini ekuchazayo ngaye uthi mawumbuka nje kelilanga ukuthi yazi lo because ngafika la ngizowasha imoto kusakudala namanje nisasteke endawonye yabo sungithatha ingane yohlanganisa ubani 8 months so ukuthi sikade niphusha yini lekuchazayo ngesoka lakho sondeza imic emlumini into engithanda ukuthi sondeza imic emlumini umuntu onempatho wazi ukuthanda umuntu futhi yonke into engiyidingayo kuyena uyawazi ukunginikeza ngiyayithola futhi yeah lokho kuphela ngeke bafuna ngeke kufanele ukuthando libanjwe izinto eziningi ya unempatho ukuphethe kahle ya okunye noma mhlambe kunenkinga mhlambe uyakwazi ukusiza noma sibonisane something mhlambe esidingayo endlini noma izinto esidingayo ukuthi sikwazi sihlale phansi sibonisane understandane nje sibe right mawuthi endlini kuphi endlini lahlala khona sihlala sakho umjondolo lapha ehlathini ko senendawo manje anisahlali kwishelter sekhona indawo eyakhile ewumjondolo enihlala kuyona inezimpahla nayo yonke into phakathi ya ikuphi nendawo hayi razo cha sengifihliwe phela razo mina razo ufuna ukuziveza ubani no sengisho ukuthi angaze la around town phela ngithi angazi ukuthi angaze razo uyabona leli lanje lila ikhona indawo uthola ukuthi siyahlala khona sibaningi hayi ukuthi ya ukuthi angaze ngayibona phela ngitshoni ngakho ngibuza ukuthi kuphi la edropeni angaze ngayibona hayi ukuthi umjondoli hayi vale uzothi unganithwa nje ya okay just khandi shell umuntu nomuntu nendawo yakhe ya all right no ngiyayizwa wena asibuyele kwethu sekuwena baba wena on your side mawusibuka isinqandamathe sakho lesi yini ekuchaza ngayo ekuchazayo nje mawumbuka into engichaza ngayo ukuthi uyangilalela yabo plus futhi into engijabulisa kakhulu nezinto ezenzakalayo kumina uyakwazi ukuyi-understanda ayithathe ngale ndlela ezenzakala ngayo ngoba raze ngiyaphenduleka ngempela ngoba singabuya manje ipoint iphinde kuthiwa ngihlonipha phansi ngihlonipha into uya-understanda nayo ukuthi asihle njengoba dubuza ukuthi kwenzakalani uthi mhlawumbe akwenzeki lutho whereas kuyikhona kuphela okwamdali kuphela uyena umnikazi wezinto waziyo akuthini so nje akaze kwenzeka ukuthi njengoba kade ngibuza lo yambuzo uthola ukuthi usuyithola usejele sekukhona into eyenze awukaze kube khona kunina oboshwayo for any reason no ngoba ngikutshela razo akekho ngihlanganisela nje ngendlela eclean sihlanganisela ngendlela eclean bakhona abangaziwe abafethula sisifana nabo kukhona izinto abayibonayo baningi bevele bengibize ngani yini lento yini bathi ngiluminate ngiyanalo ngoba manje bathuswa yini nami yinto lento engithusayo wena razo akana abantu abekhona umuntu ofanele efike kumina ngichazele kathi kwenzakalani angizazi razo ngifuna ukwazi ukuthi ngempela yini le yenzakalayo yabo ngoba kukhona into eyenzakala akumina lo akumina ngizwa kahle all right no hayi yiyo so omunye kumbuzo kuwena bafu yewe kade ukhulu elakho iphupho before kufike lokho kufikile kuwena bekuyini iphupho lakho nje usakhula usemncane ukuthi yini obuyibona uzoba uyona hayi mina razo ngifuna ukuyifuyela ifuyela inkomo imfuyo nje ya kodwa into ebengiyuza kakhulu inkomo
mase ngiya kumakhanda ama-truck uye kuphi emakhandeni ngithola amakhanda ama-truck oh ya ya uyiphushele wona ya ya so manje njengoba usulana nje usuyiphushela kanje bobona ukuthi kuhamba kanjani ya ngiyobona sikhamba kanjani ya so ilokhuza bengazi mina ukuthi khona abantu abaneyinqandamathe khona la so bakhona abanye abantu uthola ukuthi nje banabantu babo bayaziwa abaningi empela baningi izingane kunomali ukuthi kube khona izingane baningi abaney'ngane abanganazo iy'ngane baningi sis kade usukhulelwe wahlala isikhathi esingakanani la before uhambe uyobeletha wabeletha la kuphi kanjani awusithathe ungithathe through i-pregnancy yakho nje futhi wabona nini ukuthi ayi khona into eyenzakalayo wenza njani up until kuze kufike izifika ingane ukuthi ngabona endlini kahle ngihleli ukuthi ngiyazi angina isisu sabo singasikhulu yabo nginganaki kodwa ngithe mase ngiza ngabona izinto ezenzakalayo ukuthi ngathi ngibithi ngihamba ngo-check clinic bangitshela ukuthi hayi ngibithi yeah mase ngayidla i-treatment ngahamba ngaye ekhaya ngahlala ngabuya ngibe ngize ngala kodwa la ngabelethela khona ngabelethela la kodwa wabelethela kuphi la ngasikelwa la kahle ngahamba ahanjiswa usister lo lapha emathelesi wangihambisa esibhedlela ngawotetela khona so wahlala la wazacosha hlanganisa 9 months hayi cha ngangagodunga ekhaya ngaphinde ngabuya ngizakala so ekhaya bashonga ukuthi hlala ungabuyi kade sebebona ukuthi usuzoba nengane washo ngisho sikibe kuzenzekele ngibuyele ngizela so nawe niyayithanda le ndawo nobabili nina yikho into ezonisusa la ne yini yazo yami ikhona yini ingoba sonke sifuna into eyodwa raso yeah sonke sifuna imali yeah ikhona futhi into ekhona leyo raso ngoba sila ingoba sifuna ukuyimela yeah futhi kokunye ehe ingoba wena razo ukusizo lesisho sithi mawenza okuhle uthola okuhle yeah ngenza okuhle uthola okuhle futhi mm ngiyabona ukuthi indlela eyaphambili ikhona mm angiyikhohlisi mina yeah yebo razo yikho ngithi ikhona kuzokhona indlela ezokwenza sisuke la emgaqweni sibuyele emakhaya no hayi kuyazwakala ngiyajabula kodwa ukuthi sike saxoxa nani niyikhapuli ngiyabona futhi ukuthi sekunesikhathi and kuhamba kahle nje akekho umuntu ohlupha omunye ngoba sekuzokuba nesikhathi esingaka ya uma uhlala noba ekhaya uma uhlala nengane bakhona abantu bakhona abajofika bazovakasha ekhaya nobhuti wami ajofika bazosibona ekhaya yeah all right and bafo ekhaya uthe khona bani manje makuthiwa uyabuyela ekhaya khona usisi yena abafana basekhaya abawu2 nezintombi zabo yeah akekho umuntu omdala nje umdala mina uwena umdala nabo bonke hayi mina emdala yeah ne hayi bafethu ngiyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi isitori seni siyazwakala and ngiya-understand ukuthi kufike kanjani kwenzakalani ngicabanga ukuthi mhlambe sizoyivala ke manje mhlambe before sivale khona mhlambe okunye eningafisa ukuthi nekudlulise mina engifuna ukudlulisa futhi ukwazi ukuthi makwenzeka kanjena kumuntu okanjena kusuke kwenzakalani ngoba razo uyabona kumina anginayo ishow kodwa ngine show angani abantu bangisho awunayo ishow ukuthi kwenzekelani ukuthi kwenzakalelani but une show ukuthi konke eyenzakalayo yebo razo kunjalo impela razo yami no baningi abantu abazobuka la let's hope ukuthi khona indlela ekuzovela ngayo ngoba nawe siyakwazi vele ukuthi uhlezi la around let's hope ukuthi khona into ezovela ezokusikwazi ukuthi kunikeze i-direction ukuthi futhi okunye na razo yami njoba ngisho kanje angayi ukuthi ngihambe ngikhuluma nombani ingoba emicabangeni yami nokuyilalelini kwami uba khona nawe kanjani yabona bakithi yazi ngoba ngithi akakuchazela usisi ukuthi kanjani ngingachazi mina ukuthi ngisengamchazeli yeah angazi noma kodwa ukuthi futhi wina anginayo ishow futhi yeah kodwa nakhe qhamuka awuchaze sisindlela akuchazela ngayo
ngendlela engichazela ngayo wangitshela ukuthi ngathi khona njengoba lemgaqweni ngathi khona umuntu amlindile ozomtshela something noma khona something azomtshela yona mase kwenza something empilweni yakhe into angitshela ukuthi khona umuntu ozofika nje la. Ehe. Yeah. Yeah. Razo into engayisho kile ukuthi kukhona umuntu ozofika okanjenga nawe kanje. Ehe. Uthola ukuthi athathe isingam ayiveze ubala. Mase ayiveze ubala mase kuba khona lo muntu oqhamukayo angitshela ukuthi ngoba ngathi khona la ngidingeka khona. Ehe. Mangiyilalela mina ukuthi kepha ngazi. Yeah. Razo ngathi ngiyakwazi ukubona ikusasa ukuthi Kuzokwenzakalani. No. Yabo njengoba ususho kanje manje indaba yakho ayisizuku waziwa ilabantu ohleli nabo kuphela. Sozama ukuthi siyithathe siyipublishe definitely kushuthi right khona into ezokwenzeka. Khona mhlawumbe umuntu ozobuka bese enza something. Khona into ezokwenzeka ngale conversation esibe nayo. Razo ngoba Razo yami ngazi okuningi. Ngazi okuningi. Plus anginendaba nawe ukuthi mangikutshela khona uyakholwa noma ukukholwa. Yeah. Kodwa yabona kodwa masabantu masingamthandazi baba wethu sezulwini unamandla impilo. Yeah. Yabona la unamandla khona. Menze. Uze uxolele ngisukukhohlisa mina. Yeah. Hayi ngiyaxolela Razo yami kanti uqama manje. Phathe enhlizweni ubuphile. Yeah. Kodwa ugqokini umNazaretha noma ugqoka ibhantshi uyathanda ubulala iwindi la kwakho namhlanje. Mhlawumbe ngonyaka ozayo ngishayisa ingane yakho ngebhasikili. Lengane ufana lapha amakhelwane uyangilandela. Qala wabulala iwindi la kwami ngonyaka odlule. Lo nyaka useshayisa ingane yami ngebhasikili. Shuthi kathathu ubungangixolele kuloya nyanga ngoba lento isekhona kuyini engqondweni yakho. Umuntu uma umxolele uyedlulisa into engqondweni yakho uyakhohlwa yiwo. Uma usakwazi ukuyibuyisa shuthi Awukakho. Futhi wena ukwazi ukuxolela. Yeah. Usuku umhlabeleli baba wethu sezulwini. Menze. Yabonga weRazo. Yeah. So, mhlawumbe safanele uwahlalele nalana nje ukuthi ukubanika lama teachings lawo washoyo. Ngoba mhlawumbe kufanele iqale khona la. Noma uye makuyamasonto nje mhlawumbe kube khona la uzovakasha khona. Mhlawumbe khona omunye umuntu ongezwa something. Awukazi ucabange kanjani. Engikucabanga ngayo Razo. Ngike ngasho. Yabona ngoba ngathathwa ngabeke emumva. Ingoba kufanele ngibe la. Ngiyabatshela abafethi siphila nabo. Ayikho into yabangayo ngoba ngisho ukuthi baye bengibize ngani bithi ngiluminate izindingane. Akekho engamtshela kodwa manje umuntu le angikwazi ukumtshela. Ngoba wena mawungibheka uyangeya. Manje ngoba ngisho njalo hayi nonke kodwa uyabazi abantu banjani. Izinto abayikhulumayo ukuthini ukuthi ziyazwela kodwa manje asinaki ngoba vele into esijwayele ukuyithula. Sazi ngisenzele lutho yabo. Yeah. Ngoba abanye abantu abazi ukuthi kaze ngathi yabona emgaqweni bafethu ayi ukuthi singamapara sonke. Khona iphara khona sinawana. Yini umehluko? Umehluko ukuthi iphara bhemi kungamusi. Njengoba kulinganisele ukuthi khona imoto netruck, khona ukulesha kakhulu khona ukulesha kancane. Umehluko ukuthi bhemi kungi uyayazi ke nawe yenzisa noma yini. Yeah. Khona abantu abangayibhemiki kunga abahlala la emgaqweni. Yeah. Ozombona la ingcolise ekwala impela exactly iphara kodwa manje uthi akayibhemi kunga. So Manje abantu ngendlela abasithatha ngayo ngoba sila ngaphandle so okay akalibhemi unga lona in terms of yini umehluko ke iunga lo munye nawe uyabhema naye ubhema manje mase sikhuluma iqiniso uma ubhemi unga usukuhlukile ngoba manje into inkingi uyisela uyeba yabo ngoba ufuna ukuyilapha wena sikugulisa lento oyidlayo laba abanye bayabhema nabo babhemana laba bebhemela insango bayiphuzela incika yabo izinto ezijwayelekile eshawa emalokishini yeah manje umuntu oqhamuka kwendawo vele ibona ukuthi kuyafana yeah kenjalo ke wena Razo yabo kodwa ke ayi mina ngeke Razo yabona ukuba la yazi Razo mhlawumbe ayi kodwa ngiyajabulela yeah yakujabulela ngoba lokho engikutholayo angikaze ngakuthola khona lezi zinto uthi ngiyayithola ukuthi ngiyibuza ukuthi yini lento bengayicabangi mina noma bengayisho noma bengayenzi abona ngeke ngadeyisa lento le ngona lelo imali abafana labini leunga yabo indlela imali bengiyiphethe ngayo indlela bengiyitshela ngayo sahlala elokushini uyidayisa ngidayisa indlela imali yathi ngiyiphethe ngayo wena wafika ukuthi Razo azi noma ungakhona ngakholwa yini kwakho kwafika ukuthi wena ngendlela unamandla ngayo yabo esithubeni ukubona ukuthi into ungazi ukuthi uyacabanga no kuma kuthi khona umuntu okhulumayo kodwa manje ucabanga wangathi wena namandla abanganani lo nto aliphilanga usuku ngabe sengila ngaqo ayishiya yonke leyo mali unga la emgaqweni neunga yaphelela emgaqweni ngayihliphisa nje ngaphanisa ngayo
yaze yaphela Mm. kathola konke ukuthi okay mangithandaza fanele umthandazo ngiwenze ngoba umthandazo khona la uthi wenze khona ungafuni okwakho wesikhosiphi ufuna okwamdali ngoba umdali uyena waziwe ngakho uma uzofuna okwakho ebeyazi ngawe shuthi ayikho into ubabona abantu bithandaza ukuthi bagcina ngokuhlabelela kuphela abawenzi. So ukudayisa kwakhe kunga akubanga nomthelela ukuthi uzube la mhlawumbe No, uthi no. ucreate izitha noma into No. kanjani. Ngisadayisa iwunga ngoba ngisho omakhelwane uyazi ngokudayisa iwunga omakhelwane baphazamiseka amaphara yantshontsha ngabatshela ukuthi makuthi khona into elahlekayo bengayi emaphoseni beze kimina mina ngizoyifuna 5 days nje unikeze 5 days makuthi angiyitholi ngizoyithenga leyo nto elahlekile baze ngagcina sengiyeka So ukudayisa ungakucreatelanga ezinye. akundima hayi akunasitha nje Yeah. ngoba ngiyayiyela ekhaya lokushini Yeah. abafithi bayafika futhi la. Okay. Sis, sesivala on your side. Khona mhlambe ofuna ukukusho mhlambe noma usixoxela khona because ukhumbula usixoxa nje ezinye izinto lesingazazi story again ubafu usixoxelile ukuthi abantu kuyenzeka kutholakala abantu sebexabana begwazana esakho wena istory yokwasi experience la mhlambe sesivale sokugcina on your side ngabusamnika manje ngiyazi ukuthi njalo into umuntu unikeza ubaba wakho ukuthi athi take over ithuba lakho nawo leli iyiphi into yakho nje kuyakuthusa noma kuyahlekisa kakhulu okwayibona enzeka la emgwaqeni ucabanga ukuthi thina siyazi. Mina izinto engangayibona la kahle kahle ngathi ngibona mhlambe sometimes abantu noma athini so sabantu noma bathandana nabona mhlambe abanye begwazene abanye bophana bonje lezo zinto endalo umuntu mhlambe usimambuza achaze sakhe istory nje ongasiqondi kahle nomunye usamuza achaze lokhu ungawusa understand nawo usikhohle Manje imesi iqhamukaphi yiphi mupho wakho umesi because buya ngazi abantu bayagwazana la futhi njalo umuntu useke phethe umesi mupho wakho umesi. mina nguphathi mina umesi So abantu yindaba manje kuhlezi kugwazana iqhamukaphi ikhaya bayayithenga kahle kahle ya kusekuwezo ezokugadana nodwa noma mhlawumbe so abanye vele bafuna ukubamba inkunzi ngazo. abanye basuke kuwo sebegada bona abanye basuke bebamba inkunzi kabanye Nigada kubani khona nani abantu abanikeza inkinga. Cha abanye basuke begada mhlawumbe ngoba bathi bakhona abantu abahlukumezana babaphilisa kabuhlungu nomgaqweni mhlawumbe uthi bayaphanda uthi manje abakhokhe yabo kanjalo yeah. Oh yeah. La eniphanta khona kuhlukene ngama territory ukuthi njengoba nina nila endaweni yokuphanta then mhlawumbe mawuya ngase South Beach ezansi kunabantu bakhona ungasuka nje la uyodayisa igubhu lezansi noma mhlawumbe kumele ugcine khona la kule ndawo. Anginalwazi umuntu ongachaza kahle nangu umuntu. Oh yena ophantayo. Hey baba we are taking care of umuntu wakhe ne. Ya mangamenzeli into akayifunayo uzoyifuna kwabanye fanele ngenze sure ukuthi uhlezi right. Awudaki. Umuntu nomuntu uba nendawo yakhe yoba siphandela la nje lazo la ngiphanda khona mina lekhipara akekho umuntu obhemi iwunga ngoba manje ngiyazi umuntu obhemi iwunga yabo angisho ukuthi mubi kodwa ngiyazi ngayo ukuthi Peter ngamphayela namhlanje kusasa iplate selilahle lapha eminyango sekhohle ukuthi uzodlapha kusasa razai abo ngakusho nje kuphela kweni hayi raza kumnandi we Kumnandi. hayi we Bafethu asivale bafethu kubuye kakhulu ne. All right, okay, bye, sharp.